Sanibonani, namhlanje ngitheke sikhulume ngezinto ezisebenzelayo sabantu njenganawo umuthi nesiwasho. Khona into kanje ukuthi sinenkinga efanayo akusho ukuthi sosizwa umuntu oyedwa. Ukuthi sinenkinga efanayo akusho ukuthi futhi sosizwa into efanayo. Singabantu sehlukene, singaba nenkinga efanayo kodwa thina singafani. Because sisabantu sizelwe ngendlela ehlukile. Sizelwe neziphiwo ezihlukile. Njengoba ngisho ukuthi abantu ngokuzalwa kwabo abefani, kanjalo nabantu abakwazi ukuselapha abefani. Singagula siphathwe into eyodwa sobabili siye kumuntu oyedwa sobabili, kodwa uthola ukuthi noma selapheka sobabili, oyedwa wethu mhlawumbe uzolapheka kuqala kunomunye. Uthola ukuthi omunye kushiwo ukuthi vele hayi sigaranta iviki eli-1, kodwa uthi uyabona in 3 days time siyasukuma usiyahamba usiyazizwa right. Lo munye kuthatha isikhathi ukuthi alapheke, kuthatha isikhathi angamele mhlawumbe kuze ngaba ngaphezulu kwalo nale iviki lelo kudlule neviki. Yazi le nto yenziwa ukuthi vele singabantu njengoba sizelwe singafani, izinto ezosisebenzela azifani, nabantu abakweselapha asebefani ngoba kwayiyona imithi yehlukene. Khona imithi engeke izisebenze kuwena mhlambe ngoba uzalwe wembethe, khona imithi engeke izisebenze kuwena komunye ngoba uzelwe mhlambe ngendlela ethile ehlukile. Singasho ukuthi engasebenzi kuwena ngoba uzalwe wembethe, ingasebenzi nakulomunye ngoba mhlawumbe unamandiki. Ivele ifike isebenze kumina ngesimo sokuthi mina mhlambe indlela engizalwe ngayo indlela nje ukuthi uNkulunkulu ngilethile emhlabeni, wasethi ngiyophila emhlabeni ngosizwa yiloko kukhona ukusiza. Wangangisindisa ngemithwalo, wangangimbathisa lutho. Bakhona phela ongazi ukuthi masuthi uyabachaza ba neutral. Noma yini eqhamukayo iyamsebenzela, noma yini ekhona iyasebenza kuyena. Okwakhe yena emhlabeni nje ukuthi mhlambe wazalwa wagcinelwa usiko wagezwa uma kufanele agezwe, kukhona isikhathi esifanele agezwe, kodwa akanasiphiwo anaso. Uhamba nedlozi nje lenhlanhla nelimvikelayo, akanasiphiwo anaso. Uthola ukuthi kulowo muntu-ke lo oziphilela ngempilo neutral imsebenzele into, ebese abantu babuza nthi yazi ayisebenzanga mina noma yazi ayisebenzanga mina, kuloyana isebenzile. Kanti vele indlela yena adalwe ngayo ehlukile kuneyenu noma yethu. Uphinde uqonda nokuthi uzolasha umuntu ozalwe wembethe kanti nawe uzalwe wembethe. Izinto zenu ziconnect, kwamadlozi aconnect. Into enenzalana nayo isheshe isebenze, into enilaphana ngayo isheshe isebenze kulo muntu olashwayo. Enye into futhi enza ukuthi izinto ngisho zingafana, nokugula kwethu kufane nento esilashwa ngazo kufana, kodwa futhi azisebenzeli ngokufana. Kuya nanokuthi uze ufuna umuthi ukuthi ukusize nje wena uphuma ekhaya elinjani. Ngabe uphuma ekhaya vele belunaka umsamo eliwahloniphayo amadlozi. Uma kukunjalo izofika ukusebenzele ngokusheshsha umuthi. Kodwa uma ukuthi uhambisana nami, wena kini liyanaka idlozi liyahlonishwa, umsamo niyawuhlonipha, nawugcinela into zawo, isintu niyasazi, kuzosebenza kuwena. Mina ngoba mhlambe idlozi into esiyibeke emuva kakhulu esizibile, ebese ngithi ngenza izinto singafuni ukwenzeka ngomuthi. Angithi phela uma ngabe ngisebenzisa umuthi noma ngisebenzisa isiwasho, ngisuke ngizama ukucela inhlanhla, ngicela leke ngikudingayo nengikufunayo ngaleso sikhathi kubani emadlozini. Manje mangabe ngizohamba nawe wena uya kumuntu siyothola usizo kanti wena vele unemizamo oyenzayo nedlozi lokuxhumana, mina kufana nokuthi khona ngisayoqala phansi, ngifana nomuntu oqala ugrade R, ngisazama ukuxhumana nedlozi. Uthola ukuthi kuwena izinto zakho ziyenzeka ziyashesha, mina ezami lokuhamba kancane. Kanti njengoba ngithi ngizama ukuxhumana nedlozi, kusalandwe emumva izinto zami zonke, kusalandwe emumva, kusagezeka bona kuqala
kusaceleleka bona amandla kuqala ukuthi babe clean, bakwazi ukuthi kuyikhona bekwazi ukuprovide mina lento engiyifuna, ngoba ngeke phela bakwazi ukungiprovide ngento bona abangakwazi ukufinyelela kwayibona kuyona. Kufanele bona babe namandla, bahlanzeke, babe bahle ukuze benze mina ngithole lokho engikudingayo. So-ke uma ngabe-ke ngithi ngenza izinto mhlawumbe ey'thinta umuthi zilokhu zidileya noma kubona ngathi azenzeki, kusuke kukhona iy'nkinga ey'njalo ukuthi kwawona umsamo wami kusahlehla, kusaqala emuva. Kwayibona labakithi abangekho abaphambili akade bahamba bayethuka nabo ukuthi hawu, ubani manje lo seqhamuke sezocela into engaka ekubeni sinjena singagezekile, singakaze sigezwe. Waqhamuka manje sizosicela into engaka ekusadinga ukuthi sinathi sinikezwe amandla, sikhushulwe ukuze sikwazi sisifinyelele kuleyo nto sikhona simnika. Phela ngeke bakuprovide ngento nabo abangakwazi ukuthi bafinyelele kuyona ngamandla abo. Yingakho-ke ubone engathi siyaba ney'nkinga ey'fanayo, siye kumuntu oyedwa sobabili noma sidudene sibathathu, kodwa uthole ukuthi kwesinye isikhathi ufike kusizakala umuntu oyedwa. Kwesinye isikhathi omunye alandele kamumva, kuyikhona ethi after 3 weeks, hawu yazi nami mngani ngiyakubona umehluko. Ingoba i-process yakhe yaqala kude, kanti lo isheshe yalunga yakhe into, ingoba vele kade ayiqala indlela yakhe ney'hlozi nokuxhumana. Mhlawumbe lo wesithathu phakathi kwethu ubengayikhuluma inhlobo nento esho ihlozi, kuyena kuzobe ngathi ayisebenzanga lento. Mhlawumbe azawubona after a year umehluko. Nakhona uma nesineke wayenza lento ethiwa akayenze, angithi phela manje isaguduza, salungisa into ey'ningi, saxhumanisa izinto ey'ningi ey'hlukene, khona namadlozi angezwani, yonke leyo nto kuhlukene nje, kuxabene ubendle. Akukho lula ukuthi labantu bakubo bahlangane bamnikeze lento, noma akukho ukuthi kusuke oyedwa athi hayi mina ngiklini nginamandla ukuthi ngamnika lento. Kusahlanganiswa, kusakhiwe. So ngizama ukuchaza ukuthi singabantu asingalindeli ukuthi masinenkinga efanayo sizoya kumuntu oyedwa sobabili, sizofike sisizakala ngendlela efanayo ngesikhathi esifanayo. Singasizakala ngendlela efanayo kodwa isikhathi sokulungelwa izinto sisonke singafani, futhi komunye kuzobe ngathi akulunganga, kanti mhlambe nayo sezwalahla ithemba, ngoba le ndlela yokuxhumana nedlozi iyinde. Akufanelanga vele ngabe iqala kuwena noma iqale kuthina. Kufanele uyilungise nje wena ukuze isheshe ilunge, ube ukuthi vele nabangaphambili bebeyilungiselela, bebeyazi. Kodwa uma izoqalwa uwe, kuvele kuzoba namafindo amaningi, kuzoba nezinto ey'ningi ey'dinga ukulungiswa ezingaze zenze wena ulahle ithemba, kanti kuzolunga kuwukuthi nje isikhathi sazoba side. Manje engako ngithi kuyenzeka sibe nenkinga eyodwa kodwa ingalungiswa into eyodwa. Ngaleyo ndlela singaba nenkinga efanayo, kanti siphinde siye kumuntu oyedwa sithi siyolungisa yona, kanti kwayithina asiphume emakhaya afanayo. Kwesinye isikhathi nangale kokuphuma emakhaya afanayo, kuthola ukuthi inkinga kuwukuthi asizalwanga ngendlela efanayo, sangagcinelwa futhi amasiko ngendlela efanayo noma afanelekile. Uma ngikhuluma ngokundlela ukuthi ngingazalwa ngendlela efanayo, abanye bazalwa ney'phiwo phela. Uthola ukuthi vele lo muntu inhlanhla into azelwe nayo, amandla into azelwe nayo, kuwukuthi nje ufuna ukulungiswa lapha nalapha. Singazele ngendlela ey'fanayo, khona abazali bembethe, khona abazali bengambethe, kukhona abazali begaxile, khona abazali bengagaxanga, khona abazali bephiwe umngoma, kukhona abazali benedlozi, izidlo zasemanzini. Manje lowo muntu indlela athi mesizwa izinto zakhe zinyakaze ngayo ayisoze yafana neyomunye. Akekho kahle kahle othi mesizwa into yakhe inyakaze njengeyomunye, noma ningasizwa endaweni eyodwa kodwa angeke zinyakaze ngokufana izinto zenu, ngoba nana nisalwanga ngokufana futhi anikhuliswa ngokufana, namasiko wenu anenzelwanga ngokufana. Kuyenzeka futhi uthole ukuthi nako ukuthi
kube nomehluko ekwelashweni kwakho noma ekusebenzeni komuthi kuwena kuye nokuthi kwalo muntu okulaphayo unasiphi isiphiwo wena nasiphi. Makuphambene zona nomuthi uzogeja ukuthi ulunge, kuzothatha isikhathi ugcina ungalunganga. Kodwa uma uzothi uyafikela kumuntu azokusiza kanti vele naye unalesi siphiwo onaso, indlela enizalwe ngayo iyafana, kuyalunga, kuyashesha ukuthi izinto zixhumane, zidonselane, zisebenzisane, kusheshe kulunge. Le nto yokusebenzisa umuthi nayo ayiyona imilingo. Ifana nokuthi nje ufuna ukuthenga imoto, ukuze isheshe ingene ekhaya egcekeni leyo moto kuzwa ngokuthi uyithenga nje umgwaqo ukhona yini, abangaphambilini kwakho babewuvulile nomgwaqo, banazo ezinye imoto mhlawumbe bebevulela umgwaqo ngena lapho. Kodwa uma ngabe uzovele uyithenge nje kodwa umgwaqo ungena ekhaya awukho, uyabona ukuthi isazoke ipake lapha kude kuyikhona wena mhlambe before ufike ekhaya kufanele ubhushe izihlahla. Mawuqeda kubhusha izihlahla uzokhipha lama-roots azihlahla, kuzodependa ukuthi inkulu kanjani. Mawuqeda lapho then ubiza ugandaganda uvula umgwaqo. Mhlawumbe after ukuvula lowo mgwaqo nakhona kudingakala ukuthi-ke manje uyolanda futhi itiyela, itha uzoyifaka la, or i-paving, wenza i-paving, kukhona le moto ikwazi ukuthi ingene ekhaya. So nokusebenzisa umuthi kunjalo, kuya ngokuthi ulanda uzowusebenzisa nje isimo sakho sokuxhumana nedlozi vele phambilini ngesinjani. Njengoba ngichaza ukuthi kuya kufana nesimo esifananise nesimo sokuthi uthenga imoto kanti umgwaqo zekhaya awukho, akaze wakhiwe umuntu, usafana uqala uwena phansi. Nakhona uma uqala phansi kufanele ubhushe ihlathi, kufanele ukhiphe ama-roots, kufanele ubize ugandaganda uvule umgwaqo, kufanele wenze i-paving kuyikhona ingene ekhaya. But uma umuntu vele obuyiphave indlela yakho nedlozi, kulula-ke ukuthi izinto zakho uthi uma uthi uyawusebenzisa zisheshe zilunge zihlangane. Noma ngabe umuthi noma ngabe isiwasho, nako konke lokho awukwazi ukusebenzisa emoyeni noma nomuthi usebenzisa emoyeni kungekho ukuthi ucele emadlozini. Cha, ucele emadlozini vele uma usebenzisa umuthi noma usebenzisa isiwasho usucele emadlozini. So nakhona-ke kudipenda ukuthi indlela yakho namadlozi yokuxhumana isipheviwe noma isazoqalwa phansi kubhushwa amahlathi ifulwe yini, into ekanjalo nje. So ingakho-ke kukhona abantu izinto zabo ezithathela kude ngabe kuthiwa ziyalungiswa.